Sanibonani nonke abantu balandela kwaMkhulu Ndlamo. Uyabona manje sengibe ngiyaqeda namhlanje umsebenzi namhlanje ushaka 12 June. Ngiqeda umsebenzi wami, bafika abantu bongilandelawo, bafika abantu lawo bafika ungibongela. Manje ngiyacela ninake nonke ukuthi noma umsebenzi wami 12 June unje, wozani tisebenzisane tibone ukuthi yini singalandela tiyenze yona empilweni wethu. Nonke ngiyakuthanda, ama-customer ami wonke ngiyawathanda, la isaza la eMzansi Africa ngiyawathanda bonke. Yebo, nangu mfana wami lo uyahlupha naye futhi, hlala uthi ulambile. Ngiyanithanda igubu zami zonke lapho zihlala zithi ngilambile. Namhlanje usuku ngizoba ngizinikeza yonke into yawuthi idle igazi la inkomo, not la umuntu. Hayi, angisebenzi igazi la umuntu, kodwa ngisebenza igazi la inkomo. Inkomo zimhlophe kwa